Hayibo. Lokhu kupholile kakhulu. Bheka lokhu. Hey, vuka. Sawubona, sicela ukhethe ofuna ukuthenga. Ngifuna lo mdlalo. Masenze lokhu ngomunye ngasikhathi. Kulungile. Ngifuna le moto ephuzi. Kim, kumele ufake utulo lapha. Sicela ulinde umzuzwana. Bafowethu, phumani umoya. Uyathandwa nje. Sawubona, usazoba lapha. Uxolo, anginayo imali ephathekayo okwamanje. Kulungile, ungahamba. Wo, sawubona Batman. Sawubona, Alex. Sawubona, ofuna ukuthenga? Oh, ungakhathazeki, nginokuthile kuwe. Ngiyabonga. Okumpofu, okubingi, okuphuzi. Ocha, amai Flutter Bless Army. Hayibo, lokho kubukeka kujabulisa. Ngifuna ukuzama. Sawubona. Sawubona, uthanda ini? Le bhola yeZorbing ewolintshi. Oh, kulungile. Lokhu engangifuna ngempela. Cha, yima. Yima, cha. Angilindele lokho ukuthi kwenzeke. Yebo, uthanda ini, Dasha? Oh, lokho kukhulu impela. Kuyamangaza. Hey, Maria, woza lapha. Masishabule kancane. Oh, ingonyama yesigugu. Inkawu. Manje masiye eslite. Yima, akukho ukugquma echibini. Maria, ngikutholele i-watermelon. Oh, kuhle. Oopsie. Ngiyenzeleni. Oh, anginhlanhla impela. Yima. Akukho ukudla eduze kwechibi futhi akukho ukubaleka eduze kwechibi. Ngiyaxolisa, ngizoyihlanza. Ungakhathazeki, Ivan, ngizokusiza ukuyihlanza. Kuyadabukisa ukuthi asikwazi ukukudla futhi kodwa kulungile okungenani siyitholile. Kungani kudabukile kangaka? Toho, ngangifuna ukwabelana ngale watermelon kodwa ngashibilika yaze yangena echibini. Ungakhathazeki, Ivan. Ngiyabonga, gogo, ingeyami le. Yebo. Maria, woza lapha, sithathele, nansi izithelo. Ukwabelana kubonisa ukunakekela. Masihambe siye echibini.
Silungile. 3, duo, one, hamba. Yebo, ngiwin. Yebo, ngikwenzile. Ngiwine. Lokho kuhle. Kodwa ngifuna okwengeziwe. Kumele sithole indawo yokuthenga amabhuluni amasha. Yebo. Ake sihambe. Siyakwamukela esitolo sami samabhuluni. Lawa ngamabhuluni ami. Amabhuluni amaningi kangaka, ake siwavuthe. Ibhuluni eliphuzi. Ibhuluni eliwolintshi. Ibhuluni elimpusa. Ibhuluni elibomvu. Elilandelayo. Umbala oluhlaza. Umbala oluhlaza okwesibhakabhaka. Isitolo samabhuluni sivuliwe. Amabhuluni. Ngithengisa amabhuluni anemibala. Gogo, ngifuna ibhuluni. Ake sihambe. Oh, amakhasimende okuqala. Sawubona, sifuna ukuthenga ibhuluni. Yebo, amabhuluni anoma yimuphi umbala. Oluhlaza, obomvu nobuluhlaza okwesibhakabhaka. Khetha ozowuthanda. Ngikhetha obomvu. Lokho kuzobiza u-on. Ngiyabonga ngokuthenga, buya futhi. Uhaha, Kwakuyini lokho? ungakhathazeki. Ubufuna yimuphi umbala? Ngifuna oluhlaza. Ngifuna ukuthenga ibhuluni futhi. Kulungile. Yini futhi? Oha, nginomqondo. Dasha, usukulungele umlingo. Oh, yebo. Kuhle. Ngiyabonga. Sala kahle. Kulungile. Lokho kuhle, kodwa kumele sixazulule imfihlakalo. Wena sandla esincane esiphithizelayo. Futhi ungaphindi ubuye lapha futhi. Hawu. Sithole esikudingayo. Ngingakusiza kanjani? Oh, sifuna amabhuluni amakhulu kakhulu. Amabhuluni amakhulu amaningi. Kulungile. Li, Cha, kuthiwani ngaleli? cha. Mhlawumbe leli. Cha, Hayi, anginawo amanye amabhuluni. kulungile. Sidinga amabhuluni akhethekile kumdlalo wethu. Amakhulu impela.
Ngicabanga ukuthi nginombono. Oho, Nancy. Lokho yilokho esikudingayo. Yebo. Kulungile. Qhubeka. Kulungile. Imali ayiyona inkinga. Uhwa. Lokho kuphelele. Kodwa sidinga amabhaloni engeziwe. Yebo. Sizobe sesiqedile. Kuhle kakhulu. Akukholakali. Ufike endaweni efanele. Nginezinhlobo zonke zamabhaloni. Kwamakhasimende amahle kangaka, nginokumangala. Ngiyabonga. Uyemukelwa. Manje ukuqhumeza amabhaloni. Ngizowina. Sizobona. 3, 2, one. Sibambene. Sobabili singabawinile. Ngidayisa amabhaloni. Ngidayisa amabhaloni. Ngidayisa amabhaloni. Akukho lutho lapha. Ngidayise konke. Nazi umshini wami wamaswiti. Amaswiti. Ngiyawathanda amaswiti. Ngifuna neshukela. Ngicela baba, wabelane. Yebo, ngokuqinisekile. Linda umzuzu. Nihlanze amagumbi enu. Upsi. Singakuhlanza kanjani konke lokhu? Nginecebo. Ngiyabonga. Dasha, masiyothola ushukela. Yebo. Baba, siqedile ukuhlanza kwethu. Wenze kahle. Thatha amaswidi akho. Nansi. Ngabe yilokho konke? Kulungile. Ngizonengeza kancane. Kwenzekani? Linda umzuzu. Oops. Asiyodla.
Angikuthandi kakhulu. Ngiyawathanda ama-sweet. Nibathathe kuphi? Ubaba usinikeze. Masigijimele kubaba. Bo. Ngifuna ushukela. Yebo, kodwa uhlanze ngemuva kwenja yakho. Hayibo, cha. Uyenzeni uluke? Akuyona inkinga enkulu. Sizoyithola ngokusheshsha ndawonye. Kwenziwe. Siphe ushukela. Ngiyavuma, ngizoyinika ngomzuzwana. Ngingayithola futhi lephuzo. Usuqedile umsebenzi wakho. Linda umzuzu. Baba, sizani. Kwenzekani, mantombazana? Phikabo. Ungethusile. Ungikhohlisile. Ngidinga ukuphuza. Uthanda ukuphuza yini? Lena. Lena. Ulungile. Nansi inkomishi yakho. Ngomile. Aha. Hayibo, iziphuzo. Nami ngifuna icola. Cha, itoke eyabantu abadala. Yini lokhu? Kichimani. Ngomile kakhulu. Lindani kancane. Nathi sifuna ijusi. Yebo, impela. Siphelile ngamajuice. Akuyona inkinga enkulu. Ngikhohliwe nya. Kufanele ngiyogeza imoto yami. Baba, singakusize. Iziphuzo ziphelile, kodwa nizongisiza noma kunjalo. Sikusize hayi ngenxa yamaswiti, kodwa ngoba singumndeni, amalungu omndeni kumele asizane. Ngilindeni. Amanzi anosawoti. Itomato juice isilungele. Sidinga amanzi, bantu.
Qaphelani, bantu, phumani ngaphandle. Futhi sekuyisikhathi sokugeza imoto. Ubani ofuna ukuzama? Ekugcineni senzekile. Lindani kimi. Ngifuna ukugibela ibhayisikili nawe. Bo, sidinga ukuthola ibhayisikili ngawe nawe. Vula sesami. Steffi, ngibona ibhayisikili ngawe. Whoa! Yeah! Tata. Kuhle. Hawu. Steffi, umzuzwana. Steffi, bheka. Kuncane kakhulu. Kuncane kakhulu. Kuncane kuyafana. Kuncane kakhulu futhi Uyakhula ngokushesha kakhulu. Ake sizame leli. Steffi, zama lokhu. nakho kuncane. Ake sifune enye into. Steffi, imoto entsha ngawe. Hawu, cha. Lokhu kuncane kakhulu. Lokhu kuphukile futhi. Lena ayisebenzi ngaphandle kwamahashi. Angazi ukuthi yini okufanele ngiyenze. Konke lokhu sekuyimfucuza manje. Linda, nginomqondo. Ake senze intengiso yokuthengisa. Singathengisa konke lokhu. Umbono omuhle. Thengisa esibayeni, izimoto, amathoyizi, kubo bonke. Intengiso yokuthengisa. Vakashela intengiso yethu yokuthengisa. Intengiso yokuthengisa. Wozani lapha.
Sawubona. Ngidinga isithwali sengane yami. Khetha lokho okufunayo. Kulungile. Ingabe ulungile? Ngilungile. Sala kahle. Ukudayiswa kwempahla egcekeni. Ukudayiswa kwempahla egcekeni. Ngifuna le moto enkulu. Kumele ukhokhe ngayo. Sala kahle. Ukudayiswa kwempahla egcekeni. Ukudayiswa kwempahla egcekeni. Ngifuna ukuthenga. Sinokunikezwa okukhethekile kuwe. Bheka lokhu. Lalela. Ngiyithanda. Kumele ukhokhe kuqala. Ngizokusiza. Sala kahle. Wo, sesithengise konke. Bheka lokhu. Manje sinokwanela ukuthenga ibhayisikili. Yebo, manje singathenga entsha kuwe. Asambe. Wow. Steffi, zama lokhu. Kukhulu kakhulu. Ukuvikeleka kuqala. Khetha eyodwa. Okay. Woohoo! Yeah! Futhi lokhu. Sifuna le. Yebo, ukukhetha okuhle. Ake sifune ingubo kaSteffi. Ake sizame. Ibhokisi lingenalutho. Ungakhathazeki, sidinga nje ukuya ezitolo siyothenga. Kumele ngicele ubaba ukuthi ahambe nami. Baba, unathi isikhashana. Wenze njani? Siphelelwe yizitho. Sidinga ukuya esitolo siyothenge okunye. Oh, ngempela. Kahle-ke asihambe. Siyakwamukela, nkosazana yami. Ngiyabonga, baba.
Lungela, qala. Hamba. Asihambe, asihambe. Sifuna yiphi? Ngifuna lezo ezinobhola. Asihambe. Ngikulungele ukuhamba. Asihambe. Oh, bheka lapho. Obheka iChoto Avenue. Ngicabanga ukuthi kumele siye lapho. Kulungile. Baba, ngingathola amabhara kashokoleti. Cha, sithandwa amaswiti awanampilo. Lokho akuyona into esize ngayo, akunjalo. Yebo, okusanhlamvu. Ake siqale sibathole. Oh, ngibona lapho. Yikho esikudingayo, okusanhlamvu. Oh, ngiyakuthanda lokho. Lezo Yebo, ukukhetha okuhle. kuthiwani ngenutela emnandi. Cha, Steffi, hayi namuhla. Ngingathola le, iyathandeka futhi incane. Cha, Steffi, asithengi amaswiti. Ake senze isivumelwano. Ungathatha into encane eyodwa, kodwa kufanele ukhethe okuthile okunempilo. Isivumelwano. Ngingathola le, kuyathakazelisa kakhulu, kuyini ngaphakathi. Cha, Steffi, senze isivumelwano. Uma ngivula, kufanele siyithenge. Steffi. Wenzani? Akukho, ngicabanga nje. Ufihla okuthile. Akukho ukukopela, ntombazane encane. Ukolo, baba. Baba, sidinga ubisi. Wo, ukhumbule kahle. Bheka, ubisi. Ngizwa sengikhathele kancane. Kuthiwani ngezithelo ezintsha? Ipineapple, Kulungile, yikuphi okunye? umango, Umango. Yikuphi okunye? i-dragon fruit. I-dragon fruit. Kulungile, asihambe. Uyazithanda yini lezi zidlala? Singathenga. Uyabanda lapha. Masitholele uSteffi ingubo. Oh, yikho engikudingayo. Yikho kanye engikudingayo. Angicabangi ukuthi usafuna ukuhweba. Masimse uSteffi ekhaya.